Nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Kunabaningi ababuzile kuma-comment, kodwa ngizolokhu ngithatha ngawani ngizochaza ividiyo yakho. Uma ukuthi awukaphenduleki, ngicela uqhubeke ucinga kwamanye amavidiyo hlampe uzoyifica impendulo. Kunomuntu obuzile ukuthi ukuphupha isihlahla noma izihlahla kungasho ukuthini. Kahle kahle lamaphupho akanje angasho izinto eziningi. Ake sithi-ke mhlampe uphupha isihlahla sisikhulu nangamagatsha amaningi. Kusho ukuthi-ke uyoba nempilo enokujabula nekhaya elikhulu. Uma isihlahla siluhlaza noma ubona izihlahla eziningi, kusho ukuthi-ke uyojabula futhi ube nenhlanhla. Uma ugibela isihlahla, kusho ukuthi uyothola umsebenzi omusha futhi ongcono. Uma uwa kusona, kodwa-ke lokho kusho ukuthi uzobhekana nenkinga emsebenzini wakho. Uma isihlahla sigawuliwe, uzobhekana nokulahlekelwa okukhulu maduzane. Uma uphupha uhamba unqamula ihlathi, kusho ukuthi kuzoba nenguquko empilweni yakho futhi uzoshintsha isikhathi noma umsebenzi kungekudala. Bengicela-ke mlaleli ukuthi uma umusha kule channel, shaya subscribe, ucele uhleli nabo be-subscribe ukuze nabo bengaphuthelwa amaphupho ababa nawo. Nisale kahle.